Let's get into ESONTWENI.1KZNTV fundela usamukeliso kaNqulunga ngikumingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usuku namhlanje. Ithemba Ngokubulawa Kosopolitiki owasemsonduze udonsa kanzima kwezezimali kanti-ke uyakhala Owaqhuma iso ithandazelo eZayoni. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icala uthi-ke okwamanje usathela-ke izithelo ezinhle umsebenzi owenziwa ikomiti eliphenya ngokubulawa ukuhlasela kwe-osopolitiki njengoba-ke ethi-ke sikhula iminyaka yonke isibalo sabantu ababoshwayo nabagejwayo abasuke-ke bethinteka kulawo macala. Ucele kusho lokhu kwisithangami sabezindaba esibanjele eThekwini. Ngesikhathi ekhuluma nabezindaba ungqongqoshe wamaphoyisa uthe kumacala okubulawa kwegameke esuke ithinta ezepolitiki iqembu ANC IFP kanjalo ne-NFP yibona sebelahlekelwe kakhulu. Kuze kube manje kusuka ngo-2011 amakhansela abulewe awu-52. Abantu baboshiwe abobulela amakhansela afaka kakhulu awe-ANC kube aweNkatha kube awe-NFP bese kuba ke athe gwagwa mangaphosesi mabili awe-FF bese kuba elilodwa le-ACDP. Kulezo kulawo kokubulawa kuboshwe abantu cishe ukuba abaningi abantu abacishe ababoshiwe emacaleni awu-321 abantu ababoshiwe cishe ukuba bangaphezulu kwa-338. Labantu ababoshiwe baboshelwe ukubulala amakhansela kuneminyaka eminingi abayitholile. Abantu abawu-18 cishe ukuba bathole ama-life sentence bebonke bese kuthi abantu abawu-36 emva kwalokho bathole iminyaka esukela eminyakeni eyishumi kuya eminyakeni ewu-73. Ukhomishana wamaphoyisa kulesi sifundazwe uthi izibhamu eziningi ezingekho emthethweni nezisetshenziswa izinkabi kulesi sifundazwe yilezi ezisuke kubanjwe ngazo inkunzi mangabe kugqekezwe emzini abantu nezinye iziphucwa inkampani zonogada. Some of the firearms are also recovered or taken by the criminals from the private security companies. There's a lot of security companies that we have in the province. Not all of them are able to safeguard their firearms in compliance with the law. A lot of firearms are taken from government security agencies, including the JCPS cluster agencies as well as the municipalities, securities that are guarding municipality buildings. When I talk about JCPS, include SAPS, SNDF, and correctional services, metropolis. So many firearms are stolen also from those agencies that lands in the hands of the criminals. Owophiko lozokushushiswa kwamacala omphakathi uthi isikhathi esiningi amacala amaningi abambezeleka la enkantolo kungenxa yokuthi abasolwa basuke beshintsha abameli isikhathi eziningi. One of the issues that emanated from the changing of the attorneys, Advocate Lab is indicating to the court why the accused person cannot get a legal aid because it seemed to be an issue with finances. And the accused person indicated before the court, Mr. Selepe, you don't know my packet. We as the state, the only thing that we can do is to investigate the financial status of the accused person. Now it becomes so difficult to investigate the financial status of the person who is representing the accused person. Kutebo Khosbisi, wezindaba ze1KZNTV, ku-channel 261, ngiseThekwini. Isikhulu-ke sezimali kumasipala umsunduzi uNelisiwe Ngcobo uthi-ke isikhathi sobusika ngesinzima ngoba-ke inkampani ephehla ugesi eyayinyusa-ke imali yomasipala iphindaphindeke kabili. Usho kanjena-ke ngesikhathi beqhuba umkhankaso wabo obizwa ngokuthi-ke qoqa ama-millions lapho-ke besuke behambela khona amabhizinisi akweleta kumasipala beyokoleka-ke imali. UNgcobo-ke uthi-ke abakafiki kwisimo senhlekelele ngakwezimali kepha-ke abekho ezingeni abalithakaliselayo. Umasipala umsunduzi uthi inkinga yezimali idalwe ukuthi uEskom uyayikhuphula imali ngesikhathi sobusika uyibhanqe kabili okwenza isikweletu sabo sihlale ku388 million wamarandi kule nyanga. Isikhulu sezimali kulo masipala uthi basebenze kanzima ukuqinisekisa ukuthi umkhandlu unayo imali yokuzibheka. We have done a lot. Siqale sisuka singenayo ngisho imali yanele usuku.
sesibuilde kakhulu ama reserves yiko sesidecide ukuthi singayistophi le project because isize kakhulu sesibuilde nemali yama reserves ebesingenayo before. Now ifocus yethu ukuthi make sure ukuthi sibe no 3 months that has been kept aside in terms of our recoveries. We don't want to disturb le mali sikhokhela uEskom when we're supposed to build our own reserves. Now masithola abantu bengakhokhi sithatha kule mali yama reserves and then ibisiyayehlisa njengoba ubusho sesihlala no 27 days and below. We don't want that. Sifuna ukubuild ama reserves ethu azabuyele ku billion lo ebesikuwona before. Oweqembu eliphikisayo leDA uRoss Strachan uthi umsunduzi uxhaphaze imali ekuxhaseni iqembu lebhola. And the fact that we're not prioritizing in terms of planning with our budget. I mean, the unauthorized expenditure on Royal AM, 27 million, that could have gone a long way in trying to sort out the problems of infrastructure. I mean, I know the municipalities complaining about water losses. That's where we should be spending money. Let's fix all our burst pipes. Let's make sure our infrastructure is upgraded. Let's replace all asbestos pipes that are bursting on a daily basis. Ustrachan uthi bafuna umnyango wamgcini mafa kuzwelonke ungenelele uphathe izimali zomkhandlu umsunduzi. We should be going for the National Treasury bailout, because with that National Treasury bailout, where they write off all the debt of Eskom, it comes with stringent implementation and stringent guidelines of how to run that money. Basically what it says is the money that we take needs to be ring-fenced for electricity and infrastructure upgrades. Our municipality has failed to have discipline to look after its financial fiscus. We haven't had the right people at the helm to make sure that this municipality gets out of financial distress. We need assistance from National Treasury. They need to take over this municipality. We believe we need to be moving to the next section of intervention, and that's section 139.1.5. where National Treasury comes in and they take over the finances of the city and they run it without fear or favour or political interference, because that's the biggest problem. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Owesifazane kwaselokishini iNandi eThekwini walimala iso ngesikhathi ke ithandazelwa ebandleni leZayoni elaziwa ngokuthi ke ekuthuleni Zion Church. uThapsile Ntombela uthi ke uzwa ubuhlungu ngokungabi ke nenqubekela phambili ecaleni alivulela labo ke abamlimazo bekulindekeleke lilalelwe enkantolo eMantshi yaseNtuzuma namhlanje. uNtombela ke uthi ke nakuba sekupheleke izinyanga ezimbili avula icala uthola ukuthi ke kuze kube yimanje incwadi yokuhlola kwakhe udokotela kakafinyeleli enkantolo kanye ke nefayela lakhe. Uzwakalise ukudumala owesifazane waselokishini iNandi eThekwini obelindele ukuthi kuqale ukuqulwa kwecala alivulela abamlimaza ngesikhathi ke ekhulekelwa ebandleni lamaZayoni ekulukuyo lendawo ngoNhlangulana nonyaka. Ekhuluma neziko lezindaba ngaphandle kwenkantolo eMantshi yaseNtuzuma lapho ke obekulindeleke ukuthi kuhlale khona leli cala, lona wesifazane uveze indumalo ngolwazi alithole kumseshi wecala lakhe oveze ke ukuthi incwadi yokuhlolwa kwakhe udokotela kuze kube imanje ayikafinyeleli enkantolo. Njengoba sila ecaleni ngithe mangabe ngiya kumseshi wami, mangabe ngitshela ukuthi ngiyomlanda so that ngizofika naye. So mangifika lapha kumseshi wami angitshela ukuthi i-JD8 ayikho, bingakaze zihambe kwidokodo. So kulelo case lelo ke abakhona ukuthi liqulwe namhlanje icala ngezathu sokuthi i-JD8 ayikho. And izathu lokho angi-understand because ngiqale ngaba ne-missing file enanda kasi eclinic. Mangabe ngibe ne-missing file kwaphela nje mhlawumbe amasonto ngiqiqa khona kwazophoqela ukuthi umphathi wodokotela angisayinele without ifile engangibonwe ngawudokotela. So ke namhlanje njoba de ngiye emtshebheni ke mina ke ngithi ngiyolanda umseshi wami, mangifika lapha yana ungitshela ukuthi bingakaze zihambe i-JD8. So kanjalo ke icala alikwazi ukuthi liqhubeke namhlanje ngezathu sokuthi i-JD8 ibingazange ize ifike on time lontuzanene courts. Kuzophoqeleka ukuthi usho leli cala liphinde lithi ukuhlehla ke ngezathu sokuthi kumele kube nencwadi kadokotela eJD8 okumele ibe phakathi kwidokodo.
umoya wami ubhlungu angifuni ukuqamba amanga ngiphatheke nje kabuhlungu kakhulu ukuthi njengamanje angisazi ukuthi kumele ukuthi ngenze njani and yonke leyo nto nje iyangiconfuse. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko lezindaba like labika phambilini ngodaba lalona wesifazane ngemumva kokwehlelwa umshophi wokuqhuma ihlo ngesikhathi ethandazelwa ebandleni ekuthuleni Zion Church. Ngokusho kwakhe wayeyofuna usizo ngenxa yezinkinga ayibhekene nazo, kepha ngesikhathi esekhulekelwa kwasetshenziswa indluzula nokwaholela ekutheni awe kabuhlungu alimale, kuphoqe ukuba afakelwe umfuziselo wehlo, nathi ke kusenzima kuye. Bengumuntu obenzile nazi kwaphoqela ukuthi ngiyeke kwayileyo lenazi leyo. Ngumuntu osafuna ukusebenza imisebenzi yangempela but angikhona ukuthi ngizokwazi ukuthi ngisebenze leyo umsebenzi leyo. So njengamanje angikho right but ngesupport engitholayo ngingasho ukuthi ngiyancenga. Ngomhla ka-16 ku-August ngahamba ngaphindela khona emakhodi because awusuphelele u6 weeks lo ababethe bazongifaka ngawe eMaybuli. So ma usuphelele u6 weeks ke base bahamba bangifaka ke lelihlo leMaybuli. Kwanalo lenama complications nje. Kwesinye isikhathi la ngikhathaza ukulokho ngikhipha ngilifaka ngoba udokotela wathi ngilifaka ekseni ngilikhipha ebusuku mase ngilala, ngilifaka ekseni ngilikhipha ebusuku mase ngilala. So liyangikhathaza kulokho ngiyalifaka ekseni ngiyalikhipha, ngilifaka ekseni ngiyalikhipha. Kwesinye isikhathi ngidecide ukuthi no angivele ngithi ukuliya kancane ngiliphumuze nalelihlo. Mhlambe nalo doti lo lokuphuma kangakho cause kuba nomehlo uma ngifaka iMaybuli udoti uphuma kakhulu mangabe ngingalifakile iMaybuli kuba ngconywana. So angazi ukuthi ama infections alo ukuthi ahamba kanjani. Phambilini engxoxweni iziko lezindaba elabanayo nomnikazi webandla waveza ubuhlungu ngalesi sehlo ethi ke kwangeyona inhloso futhi kwaqala ukwenzeka lokhu nabo besathukile. UNtombela uthi ke ngokuvula icala kaqondile ukuthi kube nababoshwayo, kepha ufuna ke abamenzakalise bamnxaphezele. Ngifuna ukuthi bathi mabeyivuma lento ukuthi bangihlawule bangigeze kube khona la ekusayinwe khona ukuthi okay fine. Siyanezwa ke ukuthi useshilo ukuthi uzo lonto njani ufuna ukuthi nimhlawulele nimgeze. So bengifuna ukuthi mina kube khona abantu abazoba ufakazi njengaye enkantolo ukuthi bazohlawula ngempela and kusayine phansi lokho ukuthi mabengasahlawuli kwenzakalani ngabo. But lokho ukuthi kugwetshwa abantu kwangasinto engangayicabanga vele ukuthi bangihlawule bangigeze because nakhona ukuthi bangihlawulele akukho kuzobuyisa ihlo lami egcineni akukho, but lokho mhlawumbe kuzonginika kancane ithemba lokuthi mase bathe bangihlawulile kube khona engikwenzayo ukuthi ngiqhubhe impilo yami since ngingeke ngisakwazi ukusebenza. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuNtombi khona Mvubu eThekwini. Iqembu iNFP lithi-ke lizimisela ukuqhubeka nokugcina isifiso sikamholi waso osewadlula emhlabeni uZanele kaMagwaza Msibi sokungalibulali-ke leli qembu elasungulela ukuthi-ke lithembeke kubantu libalweleke nokuthi-ke bathole inkululeko ebafanele. Kuzokhumuleka ukuthi-ke namhlanje kuphela kweminyaka emibili kwadlula emhlabeni kaMagwaza Msibi washona emva kokugula isikhathi eside. Abaholi baleli qembu kulesi sifundazwe bathi kusanzima kubona uma kufika lolu suku. Uma ngabe sikhuluma ngalolu suku sikuzwakalisa ukuthi usuku oluhlezi luzivusela imjunju ngoba noma sazi ukuthi umuntu ophilayo emhlabeni uphila ngenhloso kaNkulunkulu, kepha ke itiming yokuhamba kwakhe emhlabeni sasisafisa ngathi uNkulunkulu angasinikeza iminyaka eminingi ephila ongenzekanga ke nokho. Kodwa ke into ebalekile ukuthi iNational Freedom Party ikwenye phase iyaphila, isazophila futhi kodwa iphila isisekelo sayo esikhulu uyena umholi wethu kakhulu ngoba iqiniso lithi umuntu mangabe okuyena odriver ivision ethize ezinye izinto ezithize nyeni ithathele. Unobhala weNFP uthi basazoqhubeka nokusebenzela iqembu likwazi ukumelela komasipala kanjalo nakuhulumeni. Uma sibuka nje ama-results eyatholakala ngo-2021 ku-local government election amangazi abantu abaningi kakhulu where i-NFP erepresente khona kamasipala abaningi, where i-NFP eqhubekayo ngabantu bayethembe njengeqembu elingakwazi ukuthi lidilive intuthuko. Mhlambe ke into ebalekile ukuthi uma sibheka emuva sazi ukuthi siyakha, yes ama-challenges akhona like in any other political party la kuba khona imbono ehlukahlukene, kodwa siyafisa ukuthi egameni la president wethu ukaMagwaza Msibi ukuthi i-NFP siyayirecommita ekutheni isazoqhubeka iphile. Siyafuna ukuthi iphile ngoba eSouth Africa abantu bayadinga iqembu labantu. Umyeni uthi izinkinga zangaphakathi ngeke bavuma ukuthi siqede ngeNFP.
egameni lomholi wethu uVizet kaMagwaza Msibi angeke zivume ukuthi NFP iphele. Isenta yabo ukuthi egameni lakhe the logo of NFP kufanele ihlezi ipreserve. Ingakho bonke abaholi bebambene ngezandla ekutheni kuzama ukuthi kutholakale ama-solution ngendlela okuyiyona. Ngingasho nje ukuthi ukutesta leyo ngilama election esibuya kuwona la khona abantu abaningi babebheka ukuthi i-National Freedom Party angeke ikwazi ngisho ukuvumelana ukuthi ubani ozoba i-candidate endaweni ethize, angeke ikwazi ngisho ukuvumelana ukuthi ubani ozoba imayor. Kodwa sakwenza lokho very successfully because abaholi baya understand ukuthi i-vision ibigger than bona. Osuku namhlanje kube nesifundo ngempilo kaMagwaza Msibi ngohlelo lozoxhumana kanye neminye imigubho ebekade ibanjwe kwezinye izifunda ngenhloso yokumkhumbula. Kutebokho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngiseThekwini. Asike sithishelele ezitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukeli ubukele indaba ze1KZNTV nazi sithi izona ehamba phambili. Ithemba Ngokubulawa Kosopolitiki owasemsondoze udonsa kanzima kwezezimali kanti ke uyakhala Owaqhuma iso ithandazelo eZayoni. Ikomiti lezolimo ukuguqulwa komhlaba kanye nokuthuthukisa kwezindawo zasemakhaya eshamthetho zibambeke ingxoxo nomphakathi mayelana nokugcinwa kanye nomthethosivivinyo wokuthuthukisa komhlaba kwezolimo iPedal KwaZulu-Natal ehholo lomphakathi eNgwelezane. Uhlalwa leli komiti Nkosi Zwelivelile Nkamandela uthi ke ngalokhu bahlose ukuthi ke kuvikela umhlaba wokulima futhi ke kuqoquzela kuba umhlaba usetshenziswe ngendlela. Ngokohlelo lwekomiti lezolimo ukuguqulwa komhlaba kanye nokuthuthukisa kwezindawo zasemakhaya lokuhambela ke izindawo ezahlukene ezweni lonke babambeke izingxoxo zomphakathi endaweni yaseNgolezane ukuzwa ke izimvo zomphakathi mayelana ngokugcinwa kanye nomthethosivivinyo wokuthuthukiswa komhlaba wezolimo KwaZulu-Natal. Ibhili esikuyo efuna ukuqinisekisa intoba umhlaba esinawo ojongene neagriculture uyakhuselwa kakumbi njengoba sibone intoba umhlaba omninzi weagriculture uya usilahlekela ngenxa ye mining licenses eziphumayo kanye futhi nokwakhiwa kwezindlu. Kodwa sesibona nabantu abazithathela umhlaba ngokwendlela engekho umthethweni. Lonto ke iyafuna uba sibeneliso elinzulu uqinisekisa intoba siyakwazi ukukhusela umhlaba wezolimo. Ilonto ke usukela nge-20 kaJuly sathatha izigqibo siyikomiti uba sijikeleze amaphondo onke aseMzantsi Afrika. Lezi ingxoxo asigcini nje ngalomthethosivivinyo kepha ke uyalekelela kakhulu kwezinhlaka ezahlukene kuhlanganisa ke nomasipala zikwazi ukuzwa izicelo neziphakamiso zomphakathi. Sifumane intoba abantu abaninzi baphakamisa izinto ezininzi ezinokwenza ne-service delivery. Kanye kwakhona bathethe ngento ezininzi ezimayelana ne-programs ze-department. Baye ke ngokubafaka izicelo kwingxaki ezidibane nomasipala kanye ne-department. Ilonto ke kumaxesha onke sicela intoba usodolopha kanye nosomlomo kwamasipala abe khona xa sikhona sikomiti intoba bazokwazi intoba baphendule izinto ezinokwenza ngqo ne-service delivery. Umphakathi nawo kube yingxenye yalokhu ube usuthola ithuba lokuthi ke usho izimvu zawo kanjalo kuneziphakamiso ngalomthetho kanjalo kuneziphakamiso nezinto nje abafuna ukuzibona zenzeka. Singabalimi bakamoba anazi ukuthi bengasiza kuphi ekulekeleleni ukuthi sikwazi ukuthuthukisa umkhiqizo kamoba ngoba singabalimi even nenkosi yesizwe nayo umlimi kamoba kakhulu.
Kulindeleke ukuthi ke zibuyele kusasa ngolwesine emsebenzini izisebenzi zesitolo iSpa esisemthunzini ebese ke kuphele isikhathi esingangeviki izitelekile lokhu kuza ngemuva kuba inyunyana lezi izisebenzi Newcal ifike ke kusivumelana nomqashi udabeni lokwenyuswa kwamaholo kuzokhumuleka ukuthi ke lezi izisebenzi zashiya phansi umsebenzi ngesonto ledlule zangena ke emgaqweni ezabhikisha sikhala ngokwenyuselwa amaholo. Ngemuva kwesiteleke esiqale ngolwesibili lwesonto ledlule sezisebenzi zakwaSpa emthunzini sekuze kwafika esiphethweni ngezinkinga beziholele kulesi siteleka njengoba izisebenzi bezifuna ukwenyuselwa amaholo ngo-R5 ngehora. Lesi siteleka salezi izisebenzi sigcine sesiheha amehla amaningi njengoba bese singenelwe nayo izinyunyana kanye namaqembu ezepolitiki. uRonald Mkhize ongumengameli wenokhawu kuyinyunyana ebimele lezi izisebenzi uthi ke bavumelene nomqashi ngokwenyusa amaholo ngo-R150 ngehora. Imhlangano siba nawo ukuthi ube mninganyana kahle kahle kodwa kuthe mase kuyoshona ilanga ekugcineni wakwazi isolve iproblem ngoba abasebenzi bebekhala ngokuthi nge-hour umqasha ka-add at least noma ulokhu $250 kodwa sizamile ukuthi simphushe nabafowethu laba esisebenzisana nabo simphushe umqashi egcine esefike kulokhu ku-R150 esikhundleni sika-$250 wathi nama-benefits ekade baphutile abasebenzi sathi umqashi wabuyisela abantu abasebenzi bawafuna sahamba kasayenzansi unegotiation nabasebenzi bathi mebuyisa lo 10% njalo lapha kuthiwa uma uthenga kuSpa usebenza kaSpa uthola i-less price ngo-10%. Wathi umqashi ulungile ngoba asafuna ukukhuluma kakhulu izinto eziningi uzovuma lo 10% ukuthi abasebenzi njalo uma bethenga kena kuphela inyanga kuba ne-discount ka-10%. Umkhize uthi ke njengoba lezi izisebenzi zizobuyela emsebenzini kusasa mazingabi nexhala ngoba bavumelene nomqashi ukuthi konke okwenzekile sengokwedlule. Kodwa ke sikwazile ukuthi simphuthe futhi umqashi nako okunye ukuthi uma sesiphelile isiteleka akekho abasebenzi athi uzobacharge abanike insolo this and that and that wabe simphusha umqashi ne-agreement izoyisayina wavuma umqashi wathi ngempela nabo uma sebebuya abangathuki labasebenzi kade besebenza nabo futhi uma sebebuya back emsebenzini bonke akekho uzochargewa akekho uzonikwa insolo ukuthi kade enzani nani nani lokho kuyoba siqala kuyipage elisha. Ukhabazela ube esephetha ngokuthi labo abaveza ukuthi bebephethwe ngesandla sensimbi mabeze ngaphambili bebikela amaphoyisa ngalezi insolo. No, sile amaphoyisa nathi amaphoyisa abanesiqiniseko ababone ukuthi yonke into enzeke kanjani mhlawumbe bahlukumezekile abeze ngaphambili phambi komthetho beyovuna amakhisi ukuthi lowo muntu kade bahlukumeza mhlawumbe bathuka noma bakhipha ngesibhamu kuba sizwile khona imoto kade yobahlupha emakhaya ibalanda ngebhamu abaya emsebenzini kwathi abeze ngaphambi komthetho beyovuna amatani emaphoyiseni. Sithi nesishiye kanjalo kuzothi abahamba abaningi kade bethukwa besatshizwa bovula amantala emaphoyiseni ngoba kuvumelekile eSouth Africa ukhomba umuntu ngesibhamu umuntu uma itoyitoya kuyilungelo lakhe futhi especially isiteleka kuma semthethweni umuntu unelungelo ukuthi atoyitoya nanoma ubani eSouth Africa akekho nesidingo ukuthi afoswe ngenkani hamba emsebenzini ngoba phela zonke makuliwela amalungelo wonke umuntu uzowathola ama-benefits. Ezindabeni ze1KZNTV udaba luhlanganiswe uTebogo Sibisi lwabikwa ngumqondisi Miyeni Richards Bay. Siphinde futhi sisishelele etolo sokuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele kembukeli usabukelezo neindaba ze1KZNTV nazi ke ebekuyizona ehamba phambili. Ithemba Ngokubulawa Kosopolitiki owasemsondoze udonsa kanzima kwezezimali kanti ke uyakhala Owaqhuma iso ithandazelo eZayoni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-R19.25 emaqhathaniswana nedola laseMelika libe u-R20.18 emaqhathaniswa nopound waseBritain libe u-R24.18 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona $1,923.70 ounce uwolo ongahluziwe wona ube $90.04 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weStellenbosch FC uSteve Barker uthi ke kuyobuya sikhohlisi Orlando Pirates uma ecabanga ukuthi ke siuqedile umsebenzi ngokunqoba kwayo ngo-2-1 ekuhambeni kweStellenbosch FC ko-MTN 8 ngesonto. uBarker ukusho lokho esithangameni nabezindaba kulandela ukushaya kwezakhe iPirates ekhaya ngo-2-1 komletho uqala uwondelela wamanqamu eMTN 8 ngesonto eAclon Stadium eKapa. uBarker uthi yizeke ethemba ukuthi kube ngawaphendula amatafula komlenze wesibili eOrlando ngomhla zingamashumi 24 kwephezulu kepha kwamukela ukuthi ke mkhulu umsebenzi okuzomela bawenze ukuze ke banqobe lo mdlalo. Nasike isimo sezulu esingalendeleka.
Bukeli-ke ziyaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe-ke sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle.